umuntu omnyama uqalekisiwe, hayi sengiyavuma manje. Kodwa angeke uze uqalekisiwe okudlula lo udadewenu. Uyabona-ke lo uqalekisiwe okuphindaphindiwe, Nkosi yami. Angazi ukuthi kahle kahle ufunani, kahle kahle lo muntu angazi ukuthi inkinga yakhe ikuphi. Kahle kahle ushoda ngani ngempela lo sisi? Uyabona-ke manje usisi yona useyaphelelwa yi-content-ke manje. Ngoba nangu phela manje uqale wathi, hey, we are fixing our country, much and much. Nangu-ke manje says joining forces with the apartheid government. The apartheid government itself. Joining forces with those people that bullied your grandmothers and killed them and whatsoever nonsense they did. Now, they are partners. Whilst partners for killing your own African brothers and sisters. And call it fixing a country. How are you fixing a country with chasing away your brothers and sisters who are hungry just like you? And you call that fixing your country? Hey, wabona-ke manje awuqalekiswe ngempela kudadewenu. Joining forces with what? To do what? What are those people gonna teach you? What are you gonna benefit? What are those people gonna build? Those people are not going to build anything. All they do is take away, take, using just the skin color of theirs. Ungazi umlando wenu. Kiwe nenzani khotha amabelungu nize niyofa. Nina abantu balamzansi niyadelela futhi nifuna ukutshelwa. Nilwisa abantu abalwela ikusasa lezingane zenu njengoba ninigugile ningavukelwa niphethwe nawushukela la nizolwela ama foreign citizen. Niyabazi indaba abantu abanazela bona. Cabanga njengoba bezela mzansi baze kuzototosana nama feelings wenu. Abantu bangaphandle lana bazele bakumission enzima kabi abantu bangaphandle lana. They want to take over i-country yethu. Nina nihleli niyimphuphe nithi manje you protecting these foreign nationals. Banazi indaba abantu labo ngoba nabo befike ngemission yabo. And ngelinye ilanga bazoyithatha le country lena ingane zenizoba yimphuphe kwamanye amazwe noma zoba yileve zalabantu bangaphandle kwi-country wena bekumele uyilwele njengomzali. Nicabanga ukuthi bayanithanda yini labantu bangaphandle njengoba babuilda i-foundation yengane zabo. In future ingane zakho zobe ziphansi kwamasenda lezintsha lezi zangaphandle lezi. Mina nginandaba vele noma ngangizonda futhi lana vele kunanga ku TikTok angizelanga ngizototosa ama feelings omuntu ngizomtshela nje iqiniso mina nje inkulumo yami vele ngayiqondisa. Nina nisile nisitshela ukuthi njengoba nimphuphe ningakwazanga ukwenza lutho ningakwazi ukuthi ningakwazanga ukubuilda i-foundation yengane zenu. Ingane zenu ngicabanga ukuthi ngeke zenze kangcono na. Le ingane lezi zizokhula nazo zenze kangcono zokwenza kuliphi izwe wena mangabe uyekela lelizwe leli lihambe liyothathwa ngabantu bangaphandle. Ngicabanga ukuthi labantu bangaphandle la bezele ukuthi bazojabulisana nani nje. Yazi ngike ngibona nje umuntu ongcono umuntu ozalela umuntu wangaphandle usukwalela le ingane zakhe ukuthi zibe zala emzansi vele. Une reason lo. Wena unganazo nezingane zangaphandle unganamkhulu unganagogo ngaphandle ulwise umuntu wakini emzansi umlwisela ukuthi ulwelizwe. Nina nidelela kabi nina. Abantu balwela lelizwe leli balwela izwe lezingane zenu. Ingane zenu bayixosha igolo ukwehla kwenyuka lapha yana nifuna ibase kungimanje nje uqalela ufuna ispace unyaka ukaphelanga ukuthi ingane yakhe yofunda kuphi kodwa iku country yayo. Kungimanje mina ngikutshela ukuthi lapha yana sinama graduate amaningi kakhulu lapha yana ekubo Wits University kodwa ababi ngama lecture abodokotela baba sidelineile abasebenzi bodokotela bala eMzansi bahlele ezindlini bayimiphuphe kodwa protector labantu bangaphandle. Ukugcwela ama Nigeria abodokotela lapha yana ezibhedlela ngohlukahlukana kodwa thina we have our own graduate abaqedile abangamadokotela kodwa bahlele ezindlini. Kusuka lemphuphe yabo ema politicians enze ngathi iyaphakama ngoba sekuza ama elections. Nina niyidomu nina. Anikwazi ukubuka ukuthi manje lelizwe leli uma ngabe kuhluleka ukuthi manje lilweliwe manje ingane zethu zobe ziyingaza kuphi zobe zimphuphe kuphi ngoba wena uzobe sofile ubolile lapha yana emathuneni.
usazofa, ngeke uzuphila isikhathi, ngeke uphile unaphakade njoba nje ungavukela ukuphethwe nawushukela kungimanje. Usazofa ushiyele ingane zakho, izingane zakho zisale zihlupheka la, zingakwazi nokuthi manje ziqala amaphuphazo ezweni lazo, zobe zifushana nalama foreigner la. Nidelela kabi nina, nidelela umuntu okwazi ukuphakamela ikusasa lezingane zenu. Nithuka abantu abaphakamela lelizwe leli, because lelizwe leli liyo benefit izingane zenu in future. Nina beningekho, nivele ningana plan, sivele singana plan kungimanje, nami including mina singana plan sisonke kungimanje. Ngicabanga ukuthi izingane ngeke zona zibe neplan yini. Le ingane lezi zizalwa zismart kabi lezo, kodwa akeke mangabe nina nizo hand over lelizwe leli ninikeza ama foreign nationals, nicabanga ukuthi ingane zenu zobe ziyingaza kuphi? Ngicabanga ukuthi bayoyimukela yini le ingane zenu lapha. Ama politician agengapha nama foreign nationals bafuna ukuthi manje basiphushe size siphume kulelizwe leli, sibe ngama foreigner, bona babe yiwo kama citizens ala eSouth Africa. Nikwazi ukulwisa abantu abaphakamela ikusasa lezingane zenu, ngoba vele nina vele kuhlulekile analo ikusasa. Izingane zizokwenza kangcono. Le ingane oyizalayo kunamhlanje zizoba neplan, zibona uzala zisase incane zilapha kubo preschool ukuthi le ngane leni izoba into ethile. Iyoba into ethile nini in 18 years noma in 20 years when uyobukuphi ngaleso sikhathi leso. Hlule ukuqabanga ukuthi ngeke uzuphile isikhathi sonke, ngeke ukhona protect ingane zakho ukuze kube naphakade. Anyekeleni nje ukuzenza bo clever nina, anyekeleni ukuthi nilwisa abantu abaloya lelizwe leli. Kugcwele ama Nigeria lapha yana bodokotela, kugcwele ini, asazi nokuthi amaphilisi akhona basifuthi kungimanje. Utshalo obuthengiswayo bungama fake, buguli beyasigulisa. Kungimanje kuno sweet lapha yana ogcwele ubulala ingane, lo sweet lo yana ogcwele lapha emakuleni. Abanye babhizi bathengisa ama drugs la, ingane zibulawa ngama drugs. Ucabanga ukuthi ama South Africans azo minimize kuze ngazonginyanyisa. Nina nifuna ukutshelwa vele ama South Africans azohamba phela because bathanda ukubhema inyawupe, bathanda ukuphuza utshwala. Abanye abantwana bagijimela emakuleni bayothenga. Strategy si1 nje, sonke sibanjwe ngestrategy sisithandayo. Buye niphuza kakhulu ke la Mzansi. Number 1 ekuphuzini, phuza notshalo befake. Ucabanga ukuthi ingane zakho zizophila yiphi impilo in future njoba labantu laba abaphuzu lo tshwala ababenzayo? Abawadli lama sweet lawa abulawa ngayo ingane, abawabhemi lama drugs lawa ababulawa ngayo ingane zethu. Nina nisile, nina nikwazi nilwela abantu bangaphandle. Ngicabanga ukuthi bayanazi labantu lawo, ucabanga ukuthi banendaba ngoba nilinde ngaphambili ekhathi nenilwisa abantu bakini behluleka abantu bakini kulela lelizwe leli. Bona bonithola ngaphambili, bonithola bonyisa. Nyoze nisole ukuthi benenzani, benibalwela nenzani, bonikhombe emehlweni, banidlodle, banifake imini emehlweni, banitshela ukuthi hey ningazositshela nina. Nisile nina, anifuni ukubona iqiniso. Angazi noma ilokudla kwa Rupert okugcwele emashelfini ase Shoprite nakubo Checkers lokunenza ukuthi nikhohle. Kungimanje sakugujelwa amathuna ngeCovid lana, vele kwakufuneka inamba ethile ukuthi sife vele thina abantu abamnyama. Nisile nina, nifuna ukutshelwa. Now uJacinta is calling for University yamaZulu odwa. Yamazulu odwa. Firstly, she was fighting for South Africans according to her, and then now she's calling for University yamazulu odwa, just like how AfriForum is doing. Wakhe University yamabhunu odwa emase ithi preserve iculture ngalokho benxa ukuthi ama racist vele mengabe ebona ukuthi outnumbered azosebenzisa lawo ama rhetorics lawo to actually run away from integration and cosmopolitan societies, because university spaces are cosmopolitan spaces. Hence why the Quattro universities that are thriving in South Africa today, UJ, Wits, UCT, I think Stellenbosch, are cosmopolitan universities. You've got all races, all tribes contributing in the research project of the university or in the epistemic project of the university. So now if you're calling for a University yamaZulu odwa, you are claiming that the lives of AmaZulu will be better
noma the learning experiences in universities will be better if amaZulu efunda wodwa, namaPedi efunda wodwa, namaXhosa efunda wodwa. Emase kuba nenkinga-ke ama-unofficial languages nama-unofficial tribes that are not recognized by the state, like amaMpondo, amaMfengu, amalobedu, and all these people. So there will be that problem of ama-tribes akanjalo. But also when she calls for university yamaZulu, it's the same thing that was called what Inkatha was calling for, yokuthi ikwaZulu Natal noma ikwaZulu ayimele. Base kuba khona ilokhu uphakela umthakathi la ethi khona makhobe khona iconstitution yaKwaZulu Natal yodwa. The same thing amabhulu arguing also ngeWestern Cape ukuthi afuna ukuyimela wona Western Cape kube indawo yawo wodwa, futhi amaXhosa ahlala emkhukhwini kumele ephume ehambe ngoba uHelenzile vele wasewabizina ama-refugees eSouth Africa. Ingawo futhi amalungu nje manje elokhu eWestern Cape eletha amalungu abaningi from elsewhere la abanemali bafike bethenga imihlaba lapha ngamadola nama-euros ukukhanda i-majority e-false ngoba uyikhanda ngamaJuda, uyikhanda ngama-Israelites la abalekela le nto ayenzile ayiqalile laphana ye-genocide. Uyikhanda ngabantu abanemali that are going to buy South Africans out. Hence why uye Cape Town manje kumele ubudget ukuya for i-weekend. It's more expensive to go to Cape Town than to go to another country because abelungu befuna ukungixosha ey'koleni zabo noma bengixoshe kuma-university zabo basebenzisa imali. But ngoba imali seninayo as black South Africans, you can now afford Crawford, you can now afford Curo and all those things. Then they build their own institutions because it was you supposed to have a sponsor noma funding as serious for you to fund UCT. But manje abantu abanye masebe nayo imali, so bakhande university ngaleyo izathu lezo ukuthi they want to actually, they don't want diversity in a cosmopolitan spaces. They don't want that. That's how racists are. So you then build your own university as AfriForum for amabhunu, because akuyona university Africans, Afrikaners, or the white South Africans who are African speaking. The same reasoning ayisebenzisa for ukuba ne-Orania. So okusho ukuthi kunengxenye yamaZulu futhi hayi wonke efuna ukuthi uZulu Natal uyimele wodwa. Inkinga lana izoba kutheni ke njengoba sebeqedile ngama-foreigners noma mhla baqeda ngama-foreigners official, I don't think baqeda ngama-foreigners noma mhla barealize ukuthi ngebaqeda ngama-legal foreigners nama-illegal foreigners akamanye amazwe bazongenela ama-tribes la amanye ale South Africa. For the longest time kunokungazwani okukhona phakathi kwamaMpondo namaZulu mhlambe nale genge futhi nje kusuka ko-Potchefstroom South Coast ukuya le Eastern Cape kobhizana konke lisikisiki Flagstaff Mthatha. They were associated with abantu abasikumoba kuthiwa yini impondo. For some time ukubizwa ngempondo kwakwade kuyinhlamba noma kusayinhlamba. Ingane izikhala ngoyibiza ngempondo noma ngabe umuntu eqonda ukuthi wenza into engasile noma wenza noma ungcolile noma unjani akubiza ngempondo. Because ngalento yamachini match batargethe the most struggling foreigners, officials labasebenza emgaqweni, and all the Tsonga people, the people who are doing, imsebenzi ngempela ongeke uzuthanda ukuyenza South African. They're gonna come for people of the Eastern Cape because their province is not much developed like KZN. They're gonna come for all these people, from people labase Lesotho for people about from provinces, and have their own KwaZulu Natal. According to them. And vela akona onke amaZulu that are homogeneous, they don't think the same. But I'm just saying that you can have that problem. Like how Problem Mthakathi is calling for a constitution yakaZulu kuphela. Inkatha for a longest time ifuna vele KwaZulu Natal kube i-state esihlukile neSouth Africa. Le nto yenziwa amabhulu le eWestern Cape. And bayezama nakhona futhi elokhu eGauteng njengoba kubelenzele contest nje lapha eJohannesburg. They are going to experiment leyo nto leyo because egcina ngosuku bazoba ingxenye ya government because banalo ivote lapha eGauteng.
ePitoli banawo umhlaba othile cishe ufane ne-Orania la abantu abamnyama bengangeni khona. So kuyoba kanjani-ke mhla kwaba khona i-Orania e-Western Cape la kuthiwa aningeni khona ngoba i-Orania akungeni umuntu omnyama, akungeni omunye umuntu ngaphandle kwamabhunu. I-Western Cape they want to do the same thing. Hence uHelen wabiza abantu base-Eastern Cape bahlala emkhukhwini ngama-refugees, educational refugees. You're being called a refugee, imbacu ngesixhosa, noma kufana nesifika namthwalo nje kahle kahle in your own country. You're called isifika namthwalo in your own country.